Baba olungileyo Nkosi uJesu sibonga kakhulu Thixo ofana njengawe sibonga ukuhubo okuhle kangaka namazwi Nkosi yami ahlaba hlosile kule ndawo siyabonga Jesu siyabonga ukuthi indumi siya kuwe siyabonga siyalalela nokulalela izwi lakho lokuphila qalisa ke nathi baba izwi lakho lokuphila sizofumana sihlale ke enhlizweni zethu nokuqala sami kasazithula phakathi kwethu uphinde kusamhlale endebeni zakhe konke ukulungisa ngoJesu Kristu Inkosi yethu amen ngibingelela abazalwane ngegama likaJesu Kristu amen amen you know abazalwane le ngoma esicula manje Lekho icula manje ngiyabona osisini sebajula nokujulwa kanye sithi ngempela izulu malehlile abazalwane kubanjalo lesha nomlilo ngiyayithanda kakhulu le ngoma abazalwane ethi masidonseleke eduze kwesiphambano you know that is so important I explained something in Hebrews chapter 12 abazalwane kunento engifisa siyibuke singayikhohlwa futhi singayikhohlwa bazalwane because lo hambo lokukholwa baningi abantu bakwelihamba ngasemuva kodwa basalihambi manje siyabona leyo nto so singabantu vele si weak siyashesha ukukhathala siyabona lo bazalwane but you know ukuthi kune solution uNkulunkulu ayibekile kunento uNkulunkulu ayishila athi uma ngaba senza lento amandla kayaphela do you know that kunento izulu elithi singayenza and if siyayenza ngempela amandla ngeke aphele so bazalwane masibona kuphela amandla mele sizibuze njalo ukuthi ingaba siyayenza indlela esoyifunda manje Hebrews chapter 12 ake sifundeni bazalwane ku verse 2 no verse 3 in fact verse 2 to verse 4 osifundela ngesizulu sibhekile sorry man cela umfundele veliqale ku verse 1 is fine lokho ke nathi lokhu sinefe lingaka lofakazi elisiyaqileyo silahle konke okusindayo nesono esithandela kangaka kithi sigijime ngokubekezela kulokhu kuncintisana esikumiselweyo sibhekile kuJesu umqalisi nomphelelisi okukholwa kwethu owathi esikhundleni sentokozo ayibekelweyo wathwala isiphambano engalinaki ihlazo elisime lapho ngami elisime lapho sorry nathi bengifuna ukumisa ku verse 1 ku verse 1 kuthi yini kumele siyenze bazalwane yini kumele siyenze according to verse 1 konke usindayo sonke futhi ini hayi esinye mhlambe samsini ithi sonke isoni sezona bazalwane so ngokaNkulunkulu kupossible ukulahla sonke isoni sezona bazalwane umuntu ozoma la ngimekhona noma kwipulpit noma ikephi akhulume inkulumo engathi iveza ukuthi isono ngeze sisilahle ngokuphelele uphikisana nezwi likaNkulunkulu nawo bazalwane uverse 2 abese isitshela ukuthi sisilahla kanjani isono uthini uverse 2 sibhekile ukuthi sibheke bani uJesu do you know ngizolisho lento futhi bazalwane if asiyithatha serious sizohluleka akekho umuntu ongalahla isono engabhayanga kuJesu do you know that if bazalwane inkolo yethu it's just about angazi mhlambe ukuze sabathini nokufunda iprofeti nje kuphela nani kuphela singafundi uJesu singabheki uJesu sizoloke siphinda the same sins esaziyo ukuthi akumele sizenze sezona bazalwane kumele sibheke kubani uJesu cela ungifundele mama again verse 2 no 3 man sibhekile kuJesu umqalisi nomphelelisi okukholwa kwethu owathi esikhundleni sentokozo ayibekelweyo wathwala isiphambano engalinaki ihlazo wahlala ngakwesokunene sesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu yebo umqondeni yena owakhuthazela ephikwa kangaka izoni ukuze ningakhathali niphele amandla emiphefumulweni yenu sezona bazalwane ku verse 3 kuthi yebo umqondeni ngeEnglish ithi for consider him mayemazi mcabangani ngaye
and kuthiwa bazalwane uma ngaba asicabangi ngaye kuzokwenzakalani uverse 2 uthi kuzokwenzakalani siyazalwane bazalwane okusho ukuthi if siyacabanga ngaye yini ngeke yenzeke ngeke sikhathale sizoba nalento ethiwa endurance angisho ibona leyo so according to iBhayibheli spiritual endurance is gained ngokubuka uJesu amen ngeke sikakhathali if sibuka uJesu and yazibazana ukukhathala kubonakala kanjani thola into bengiyenza kahle thola bengishumayela ngigcine sengithi hayi sengikhathele manje nini bazalwane thola sekuvela inyama manje sengikhathele manje nini selilona fika nathi ayikho lento niyenzayo kancane kancane inyama iyavela sengenze njani yakhathala ngikhathele ilento ngikhathele lokho isicefe nje lento siyibona leyo nto signs okuthini ukukhathala signs ukukhathala and bazalwane masikhathala kusho ukuthi asibuka ngabani uJesu yabona uverse 2 ongichazile ithi uJesu ngenxa yenjabulo ngenxa yentokozo eyibeke phambi kwakhe bazalwane kuthiwa uJesu wabekezela isiphambano ukuthi engalinaki uhlazo nge-English ithi he was despising the shame. You know uma udespise into yenza kanjani uyithatha kancane lo hlazo esilibukayo thina sibuka uJesu elenge emnqamlezweni emanzi igazi enqoni sibona uhlazo olingaka kuthi uJesu walithatha kancane lo hlazo wathi lento incane compared to into engizoyizuza seyibona leyo nto can you see bazalwane uJesu uthi kumthokozisa kanjani ukusindisa kwemphefumulo such that ngisho nohlazo leli olumangalisa kangakwadlula kulona wathi into encane le kuthi uJesu engalinaki uhlazo wayidlula kulona bebhiza abantu abanye bemthufela ngamathe can you imagine uhlazo olungaka eshawa ngala nakala befika abanye bamothe bathi ya uthe inkosi nawe manje siyakwenza inkosi baba la nangumqhele wakho angena amehlo all of that humiliation uthi Jesus angayinaki wayithatha kancane kuthi yini yami ngithatha kancane injabulo intokozo ayibhekile Kalo kuze iblo ntokozo esengishilo kabi usindiso lethu do you see that bazalwane utasibhekeni kuyena uJesu ngathi uNkulunkulu angasiza bazalwane yazi le ngoma engiyithandile kakhulu because le ndlela esihambayo bazalwane even though sesofika but it's going to be hardest like today sayibona lo bazalwane and the only way singama is if siloke sibuye kuJesu ithi khona iverse engithanda ngeEnglish ku Psalms chapter 16 verse 8 ithi I have set the Lord always before me sayibona leyo it and because he is at my right hand I shall not be moved David ngoba ngiloke ngibheke inkosi phambi kwami inkosi ngiloke ngibeke phambi kwami kanje ithi ngeke ngigodlule ngeke ngiyiwe ngeke ngisiwe ndawo yabona umuntu osanjalo hayi ukuthi ngoba nginamandla hayi mina ngizolana ngayo mina ngihlambile ngidukisela abantu yazi kunabantu abazithemba bona but lithi kubo Psalm 16 verse 8 lithi hayi into engenza into ezongisiza ukuthi ngingawi ukuthi ngithembele kubani uJesu bangilowe ngimbeke njalo phambi kwami so bazalwane ngifuna nje ukukhuthaza kakhulu ukuthi uNkulunkulu asize sifunde kakhulu bazalwane kakhulu ngoJesu ngiyakhuthaza namanje kwaba kwaziyo mhlawumbe ukuzifunda izincwadi zesiNgisi incwadi Deserve Ages bazalwane siyithathe siyifunde kakhulu bazalwane ayikho into ezosisiza ukuthi sime njengokufunda ngoJesu futhi ayikho into ezokhanda uthando enhliziyweni zethu njengokufunda ngoJesu siyabona leyo nto bazalwane ayikho into ezokhanda ukuthobeka enhliziyweni zethu njengokufunda ngoJesu ake sisi bazalwane ngathi ebona nje sibe abazalwana beme kanje noJesu yonke into eyenzakalayo ekuphileni kwethu ngizibuza uJesu bengenza kanjani manje manje ngingazi ngiconfused uJesu ayikho kude bazalwane useduze uthembisile lesasithembiso wasenza uJesu almost 2000 years ago esithi bhekani nginani kuze kube sekuphileni komhlaba namanje sisenamandla siyiqiniso namanje ithi inkosi angazi ukuthi ubungenza kanjani la uvele ngingenzeni lana kanti singaba ngabazalwane nje kanje noJesu kanje noJesu
yonke into bazalwane example yethu kube uJesu. uNkulunkulu asisize kakhulu. Sizofunda manje siyaqhubeka ngetraining yethu evangela ngisho. Ngibukile ama lessons lapho ezingibafaka. Lona ulesson 6 esiwenzayo. Kwabe ngekho mhlawumbe baqalayo ukujoina. Akhona ama lessons ku YouTube 1 to 5 nale lesson 6 sizoyifaka. Ama lessons ovangelo sifunda nje nge3 angels message. Umyalezo wengilosi ezintathu yona message uNkulunkulu asinikeze yona le. In fact ilesson yethu yokuqala yona isibonisa leyo nto bazo ngongaphikiseki. Nayi imessage uNkulunkulu asiphe yona. So saqhubeka nayo and the training leso singabuza masithanda ukubuza sifuna ukunderstanda nje yabo ukuthi esishare lamaqiniso. So share kanjani sifuna ukuqonda so that sonke njengoba silana sihambe siyothini siyoshare bejala ukuthi uma bamaseke besho ekseni ukuthi njengoba sila sizothatha ukuze siyothulula ngaphandle siyabona lo mpazalwane siloku sithatha sithulula so soqhubeka nalo lesson mhlambe singathobisa amakhanda ngizovula nomkhuleko mina Tata nothando lumangalisa kakhulu siyacela Nkosi umoya wakho engcwele sizofunda ilizwi lakho kakhulu kwazi inkosi njengoba ngisoloke ngisisho Nkosi njengabantwana yonke into Nkosi is against me yakho experience enayo futhi akho nolwazi Nkosi olithilo nalo ngicela Nkosi kakhulu umoya wakho engcwele kube nguye Nkosi othethayo ngoba unolwazi futhi une experience so ndiyacela kakhulu Nkosi kakhulu bakuvakale nje ukuthetha kwakho through umoya wakho engcwele Nkosi please Father ndiyacela Nkosi usisondeze kuwe as we study the spell of Satan Nkosi may be broken kakhulu ndiyacela Nkosi yezulu konke ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha amen. You know bazalwane okay before ngiqhubeke nalesifundo ngicela ukwenza nje i-recap. Last week besifunda ngani? Last week ngalesikhathi la ku-training u-lesson 5 lo yebo sifunda ngama fruits of the spirit sakhuluma nange-humility. Okay sikhulumile nge-humility siqale ngayo in fact last week and then sangena kwenye into bazalwane sasikhulume ngokuglorify uNkulunkulu sathi uNkulunkulu siyamglorifya ngani nge-character yethu angisho and then saphinde sabona siyamglorify nangani nangemizimba yethu and last week sangena ke manje kumglorify ngani ngemizimba yethu and sabona bazalwane ukuthi imizimba yethu nayo ithengiwe ngegazi. uJesu ngesikhathi esithenga ngegazi akashongo ukuthi ngithenga inhliziyo yodwa. Uyayibona leyo nto? Thenga umzimba wonke, umzimba nenhliziyo, the whole person. Aze athi umpostoli Paul mayibona abantu baziphathe ngendlela engathi ibonisa ukuthi abazi ukuthi they are not their own. Athi hawo anazi yini ukuthi imizimba yena kuyona yenu? Ukuthi itempeli kaNkulunkulu, itempeli kaMoya Ingcwele. Athi ngakho dumisana uNkulunkulu ngemizimba yenu. Sithengiwe ngenani elikhulu bazalwane. So last week safunda ngehealth ukuthi uNkulunkulu siyakwazi ukumdumisa ngento esiyidlayo lesiyiphuzayo. Salikhumbula ivesi elisho kanjalo? 1 Corinthians chapter 10 verse 31. Uthi ngakho noma senjani noma sidla noma siphuza konke asikwenzele bani? Udumo lukaNkulunkulu. Yazwakala bazalwane? Very very important. Sabuka ukuthi uNkulunkulu ihealth uyithatha very seriously. uNkulunkulu bazalwane njengoba ihealth uyithatha seriously. Last week ngasho izizathu ezithu. Ngiyacela ukuziphinda so zihlale kuthina. Esokuqala yilesi verse esi-universal kuyo yonke into. Ukuthi uNkulunkulu uyithatha ihealth seriously ngoba uthanda ukuthi sijabule. Siyabona leyo nto? God wants us to be happy. Sike sicabanga leyo nto? Sike sicabanga ukuthi uNkulunkulu ufuna sijabule? Yazi can I share something bazalwane? Ngingazi isikhathi ngale nto engizoyishare. Siyabona ulwimi? Do you know? Ngathi angikaze nginisherele bazalwane lento. Yeah, ithi nginisherele. Do you know ukuthi la ilwimini kunama taste buds angisho? Siyazi la ilwimini bazalwane they are about 10,000 taste buds. Ama taste buds. Siyazi leyo nto. Now okay. Do you know ukuthi in each taste bud njengoba awu 10,000 i taste bud eyodwa do you know ukuthi ina around 1,000 cells. So mase ubuka ukuthi 1,000 times 10,000 10 million lo. So there are 10 million cells uNkulunkulu wathi mayidala umuntu wawadalela nje i taste nje kuphela. Do you see that bazalwane?
And lama taste bar, lama cells la, akumen, each and every one of them is connected. Kune wiring, esuka la ilumini engqondweni. Yes. uNkulunkulu wathatha isikhathi edala lezo zinto just for taste. Ukuthi masidla sithini? Si enjoy ukudla. I-taste sizwe ukuthi lento imnandi. Yaze yamnandi leyo nto. Siyabona leyo nto. And why uNkulunkulu ufuna si enjoy ukudla? Ngoba ufuna sijabule. God wants us to be happy bazalwane. uNkulunkulu ufuna sijabule. That's why wafaka isikhathi esingaka enzeni lento. Do you know ukuthi uNkulunkulu ebengenza ukuthi umuntu aba njengemoto kuvele kuvulwe nje. Ajikele avale. Kungabikho kwa pleasure ekudleni. Mase ulambile ngathi Petrol. aqala ukugaya. Seyibona leyo nto. Kodwa uNkulunkulu ngifuna ukueda, ngifuna jabule umuntu. But that mayibuka ukuthi le njabulo le lama taste buds uyodinga ama taste buds amaningi. Nama cells amaningi 10 million cells just for i-taste. But uNkulunkulu hayi ngoba ngifuna bajabule ngizoyifaka. Do you know like thina akho ngisho no yedwa like thina ongadala even one cell. Ngizama ukubazalwana uNkulunkulu ufuna sijabule ngempela. Masi tracer nje izinto azenzayo uNkulunkulu, he's interested in happiness yethu singabantu. Siyabona leyo nto. And the health uNkulunkulu wenza ukuthi kube kanjalo. Izinto ezibulala ihealth yethu bazalwane zibulala nenjabulo yethu. Ngoba masigula asijabule. Njengoba ngikhulumile ekseni nje ngithatha kwindaba kaShukela ukuthi yayihlisa kangakanani immune system. Kuthi ngoku kaNkulunkulu bazalwane bengamele sihluka nawo ushukela wonke completely. Siyabona leyo nto. Mawukuthi sifuna into esweet nanga ama fruit. Mawukuthi sifuna into mhlambe soyifaka epolishini nanga ama raisins, khona ama raisins, khona honey. Siyabona leyo nto. Kodwa lo shukela lokho table sugar. It's very bad bazalwane. Kakhulu. Nezinye izinto eziningi ezisizayo ngehealth bazalwane uNkulunkulu befisa ukuthi sizenze eziqinisa imizimba yethu ngoba ufisa ukuthi sijabule. But do you know ukuthi it's not only that, it's not only ukujabula ukuprevent sickness. Do you know ukuthi bazalwane into engena la emlonyeni iya affect umqondo wakho. And then ugcina sekuphuma into emphoqayo uNkulunkulu. It affects indlela ocabanga ngayo. In fact, one of those things ushukela. Elena uthi mayikhuluma ngoshukela ukuthi it beclouds the reasoning. Can you imagine that? So bazalwane uNkulunkulu befisa ukuthi lemzimba lesiyiphathe njengendlela eright. Sifundile last week lo lesson angizoze ngene kuyona. Now this week sifunda ngokumdumisa uNkulunkulu still ngemzimba. Ngifisa singene manje kwindaba yokuthi yini esiyifaka emizimbeni yethu kwi-dress. Senza leyo nto. Mente ngifisa sizibuke. But before sizibona bazalana sibuke amavesi nje ambalwa. Asiyeni ku-Isaiah 55. Isaiah 55. Isaiah 55. Sibuke bani? Verse 8. No verse 9. Ngokusheshsha nje bazalwane. Ngokuba imicabango yami ayisiyo imicabango yenu, nezindlela zenu azisiso izindlela zami, usho uJehova. Ngokuba njengamazulu ephakeme kunomhlaba, kanjalo izindlela zami ziphakeme kunezindlela zenu, nemicabango yami kunemicabango yenu. Amen. Bazalwane, according to this verse, uNkulunkulu uthi umcabango yakhe ayifani neyethu, futhi eyakhe injani? Iphakeme kakhulu kuneyethu. Now bazalwane njengoba imicabango yethu ingafani nayaNkulunkulu, mawucabanga yethu imicabango kumele ishintshe yethu nobe kaNkulunkulu. Ngoba lithi iBhayibheli ababili bakwazi ukuhamba ndawonye bengavumelani. Njengoba esikhuluma manje sithi kumele sibe kanje noJesu. Asikwazi ba kanje noJesu imicabango yethu odibithele. So imicabango abanike kumele ishintshe. Do you know abantu abaningi bazama ukushintsha imicabango kaNkulunkulu? Do you know ukuthi inkolo yabantu abaningi attempt ukushintsha uNkulunkulu indlela acabanga ngayo? So I don't think uNkulunkulu une problem ngalokho. Abe uNkulunkulu ethe une problem. Today I have seen abantu bekhuluma nje yazi ngeke ngimangele ngilalela ubhuti ekhuluma
ngendawo yokutabane sithi hayi uNkulunkulu masishintsha sibaningi naye uzogcina eshintshile ayiaccept lento eshumayele ebandleni engizwa bethi amen kodwa bazalwane thina sibuka leyo sibuka thina leyo nto. Let me tell you something. Thina sibuka leyo nto enkulu simangale but sizobuka ukuthi bazalwane nakwinto ezincane sometimes siyazama ukushintsha umqondo kaNkulunkulu instead of ukuthi thina sizame ukuthi sifane naye uNkulunkulu simcela asize imqondo yethu ifane neyakhe. Sayibona leyo nto ngoba it's possible ukuthi imqondo yethu ifane neyakhe uNkulunkulu. Usho kanjalo umpostoli Paul ku Philippians chapter 2 ngisho verse 5 uthi mayibe kunini lo mqondo waqani uKristu Jesu. Disizwe bazalwane. So yilo point uqale ngifuna siyibone ukuthi yithini kumele sishintshe and especially kule topic yokugqoka ye-dress ne-fashion bazalwane. Umhlaba usifake izinto eziningi ezizophuma only through the grace of God. Yet if bazalwane sithi uNkulunkulu umzimba wakhe lo siyomvumela enze intando yakhe. Siyomvumela enze intando yakhe. Uthando lomhlaba bazalwane liyingozi. Liyingozi. In fact, let me just show this danger and then siqaleni. Asene ku 1 John chapter 2. Ay. Yeah, ay. Bazalwane. Jesu asithanda. Kuthi ngeke kusithanda. Do you know that? Do you know ukuthi ayikho into ongayenza engenza uJesu ayeke ukuthanda? Bese yazi lento bazalwane. Oh, asimkhumbula umpostoli Paul esisho incwadi yamaRoma chapter 8. Athi kuba ngiqinisekile. Uthi akho ngilosi akhonto uthi akho mandla akhonto ekhona nento engekho engasihlukanisa nothando kaNkulunkulu. Sayibona leyo nto. Ngamanye amazwi ayikho ngisho nento engakhulunywa ingilosi kuNkulunkulu. Ithi hayi usisindo wenza ukuthi therefore kumele uye kumthanda. Uthi Paul ngisho uyingilosi ngathini uNkulunkulu ngeke aye kuNkulunkulu usithanda. But do you know ukuthi idanger ekhona ukuthi yithini esingayeke kumthanda? Abantu abazulahla ngoba uNkulunkulu engabathandi bazolahla ngoba bona bengamthandi. uNkulunkulu uthanda umhlaba wonke. The love is unconditional. But uzosinde mele nawe umthanda. Now let's look at something. 1 John chapter 2 verse 15. Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Uma umuntu ethanda izwe, uthando lukayisa lukho kuye. Seyizwe nabazalwane. Kuthi masingathandi ini? Izwe. Senzezweni uthi umuntu mayithanda izwe uthando lukabani? Now I want to share this little verse in the underline abazalwane. So powerful. Kuthi masithanda izwe. uNkulunkulu hayi ukuthi uyayeka yena ukusithanda, yithini esiyekayo kumthanda. Do you see that? Kuthi mangithanda izwe, uthando likaBaba ngelibe khona kumina. When I love the world, bazalwane, God's love cannot be in my heart. Awuthi uNkulunkulu uyayeka ungithanda, but yimina uthando lwami for uNkulunkulu luya loke lubanda. Ngenxa yokuthanda umhlaba. Ngenxa yokuthanda umhlaba. So siqaphele kakhulu bazalwane uthando lomhlaba. Siqaphele kakhulu. Now let us get into our subject for today. Ake siyeni again. uMaroma chapter 12. Maroma 12. Maroma 12. Hey, lama verse mele ngase sazi ngekhanda indlela esaphinda ngawo. uMaroma 12. Verse 1 and 2. Ngakho ngiyanicela bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo ongcwele othandeka kuNkulunkulu kube ngukuthokoza kwenu okukhonza kube ukukhonza kwenu okuqonda. Amen. Cela sibambe lapha. Kuthi lana mle sinikele ini? Imizimba yenu. Asiyeni ku 1 Corinthians. So bazalwane masifunda sishela nabantu
indaba yokunikela imizimba yethu. These are the verses, these 2 verses solo isothinta njalo. Solo isothinta njalo ngoba abalekile. Ayiveza nje into ihlala ubala. Now there are many other verses we can look at. But masifunda masenza ama Bible study. Njalo you try to choose the simplest verses eliqonde ngqo. Elisho leyo nto exact sebona leyo nto ungathi ama verse amaningi azomanisho in part thatha nje laqondile kuze umuntu ayizwe ukuthi lento hayi ayiphikiseki. Now 1 Corinthians 6 verse 19 and 20. Kepha anazini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likaMoya oNgcwele okuyinina enimamukele kuNkulunkulu nokuthi anisiba benu na. Amen. Sebona lo bazalwane verse 20. Ngokuba nathi mangenana elikhulu ngakho ke mbongeni uNkulunkulu emzimbeni wenu. Amen. Kuthiwa sithengwe ngani? Ngakho kumele sithini? Simbonge emzimbeni yethu. Simdumise, simbonge ngemizimba yethu. Do you see that? Now in terms of ukubonga uNkulunkulu emzimba yethu sasifundile indaba ya dress. But ngifuna sibone ngendaba yokudla. Ngifuna sibone ukuthi nangezingubo esizigqokayo siyakwazi ukumbonga uNkulunkulu. Asiyeni ku Exodus 28. Siyakwazi umglorify uNkulunkulu simbonge. Just by the way we dress. Huh? Unyothi kanjani? Let's begin 28 verse 2. 28 verse 2. Exodus 28 verse 2. Umenzele uAaron umfowenu izambatho ezingcwele ezobukhosi nezokuhlobisa. Amen. Seyizwe lento bazalwane, la uNkulunkulu uyaleza uMoses ukuthi enzele uAaron izingubo. Uthi ke English, and thou shalt make holy garments for Aaron thy brother. They must be for glory and for beauty. Ezobukhosi nezokuhlobisa. Kama yona nayikhuluma ngezobukhosi okanye ezonkazimulo ezikhazimulisa bani? uNkulunkulu. Then number 2 zibe zinhle. Bazalwane, uma ngaba sikhohlwe yonke into esiyifunda manje, singakhohlwa lezi eziyi2. Kuthi masikhetha into esiyigqoka, number 1 esicabanga ingaba lengubo engizoyithenga, ngaba lento engizoyithenga, ingaba izomkhazimulisa yini uNkulunkulu? Ingaba umuntu mayengibona ngigqokile angangi-associate yini noJehova? Sayibona leyo nto? And then ke manje into yesibili esiyibukayo ingaba yinhle. Inkinga yethu yazi yini thina? Sithi masingena esitolo sibuka ubuhle kuphela. And then mase siyibuka sithi eish kodwa kodwa ayinandaba. Sengiyibona ukuthi kodwa inenkinga. Seyiveza ukuthi nokuthi kodwa ngithi kodwa it's fine. Ngoba siqale ngobuhle. But lana kuthi ku-Aaron there were holy garments for glory and for beauty. Umpristi bazalwane kaNkulunkulu. Indlela ayigqoka ngayo yayibatshena abantu abafikile beze kumpristi. Kuthi lo muntu umele izulu. Yayingekho nento encane ediverta ingqondo. Ediverta ingqondo isuse uNkulunkulu. Ibe kwezinye izinto. Nathi egqokeni kwethu kumele kube kanjalo bazalwane. Kungabikho izinto ezodiverta izingqondo zethu. Kwanye izingqondo zabanye abantu. Zisuke uNkulunkulu. Thola umuntu ebezile ze Bible study. Kodwa seyinake mina manje shape yami ukuthi nginjani. Seyibona leyo nto? Na omunye uthi hayi leyo nto yakuyinto yamapriest nje kuphela. Hayi asingeni ndawo singabapriest ngizothini. Manje ke but let me show you something ukuthi lithi iBhayibheli ngathi abantu bamukele uJesu. Asiyeni ku 1 Peter chapter 2. Petro uqala chapter 2. Sesihamba ngokusheshsha manje bazalwane. Waphela isikolo siyabo increase pace. Siya ku verse 9. 1 Peter chapter 2 ngicela usiyifile verse 9. Kepha nina niluhlangu olukhethiweyo, ubupristi obukhosi, isizwe esingcwele, abantu abazuziweyo ukuze nishumayele ubukhosi balowo owanibiza, niphume ebumnyameni
ingene ekukhanyeni kwakhe okumangalisayo. Sayizolani bazalwane? Kuzothi ubupriest bani? Obukhosi. Ikhuluma nathi manje singamaKristu. Ithi nathi singabapriest, upriest obukhosi, every Christian. So ngamanye amazwi izinto eziningi hayi zonke but izinto eziningi ezasenziwa ngabapriest kwiTestament endala zayisibonelo ukuthi amaKristu kumele abe njani. Siyibona leyo bazalwane? Umuntu omKristu kumele abe njani emphakathini wakhe. Njengoba namanje umpriest ngenxa yokuthi emphakathini wayimele uNkulunkulu kwakumele ukuthi nendlela agqoka ngayo whether ukephi bonke kumbone Aaron ehamba ngamavest cabange Aaron athele skimbi vest iphaqa azulele nje ahambe ephuma nje kanjani umuntu omephakathi kwabantu abaphilayo nabafileyo and uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uyazazi ingqondo izisebenza kanjani. So yena direct ukuthi izingubo zika Aaron kumele zibe kanje. Kumele zibe kanje. And uNkulunkulu uthi sonke singuKristu obukhosi. Seyizwa leyo nto bazalwane? So le nto ikhulunywa Aaron apply nakuthina. Ingubo zethu they must be for glory and for beauty. Singayikhohlwa leyo nto njalo glory beauty. Singayishintshi sithi beauty glory. Glory then beauty njalo. Ayisibone iverse lesibonisayo ukuthi bazalwane singamapriest ngempela Revelation 1. Revelation chapter 1 ayesibuthi ukuthini uNkulunkulu verse 5 no 6. NakuJesu Kristu ufakazi othembekayo, izibulo labafileyo, nombuso wamakhosi omhlaba. Kuye osithandayo nowasikhululayo ezintweni zethu ngegazi lakhe, nowasenza sibe ngumbuso nabapristi bakaNkulunkulu uyise. Kuye makube inkazimulo namandla kuze kube phakade laphakade. Amen. I think sekuyazwakala bazalwane. I think sekukliwa ngempela. Again like yashiya ukuthi abantu abathi ngegazi likaJesu ukuthi kubenze inkosi. Nabapriest kuNkulunkulu. Sayizwa lento bazalwane? So uNkulunkulu like we are very special ukuthi nyathina siboni. That's why siziphathe nobi kanjani. Senza noba yini senze nobi kanjani. Umuntu akakaze athi aphoze athi mina ngimele izulu. Do you know ukuthi kunezinto eSirayeli zazikwazi ukuthi zenziwe abanye abantu kodwa uNkulunkulu wena umpriest ngeke ukwazi ukwenza kanje. Siyabona leyo nto? Ngeke ukwazi ngoba wena you are set apart. SingamaKristu bazalwane we are set apart. Akugezi yonke insipho kuthina. Na umunye yabuza mhlawumbe ukuthi awu ingaba yingubo ezinjani ke mhlawumbe ezikhazimulisa uNkulunkulu ngeke ubona kanjani into ukuthi leyo ngabe umkhazimulisa uNkulunkulu noma mhlawumbe ngeke izumphoqa uNkulunkulu. So into engizoyenza bazalwane what we are going to do is that we are going to share ama principles nje awu4. Ama principles amangaki awu4. Why ngishare ama principles kungoba ziningi izinto both kwabesilisa nabesifazane zihluke kakhulu bazanje ezigqokayo. Ngeke ngikhombe ukuthi hayi le waphela usuku umuntu lo engivezele lo drop ethi hayi lena siyabona leyo. So into ebalekile ama principle and then mase sazi ama principles sokwazi ukuthini sikhethe kahle ngokusizwa umoya engcwele. Nama principles nawo bazolane sizokwazi ukuthi siwasebenzise esisizwa ubani umoya engcwele. Siyabona leyo nto. Bazalwane ifashion ingozi. Ngilo ngirepeat le you know I want to show this. Do you know asizwe the quotation? This is bazalwane umoya propheto kuthi ubufakazi bukaJesu uthi uJesu sikufakaza la kukhuluma uJesu la. And incwadi yesambulo ku chapter 12 verse 17 mayikhuluma ngoDraco ehlasela owesifazane. Ithi uhlasela owesifazane. Ithi uhlasela imbewu yowesifazane. Ngoba igcina ini imiyalo kaNkulunkulu. Nokuthi futhi inani? Bazalwane. Revelation 12 inani? Inobufakazi
ngoJesu anyibuka Jesu. And siyazi lo Revelation 19 verse 10 spirit of prophecy. Now into ngizama ukuyivezela ukuthi uSathane into ayizondela yona ibandla is these two things. Ukuthi ibandla lifundisa ukuthi we can obey God. Siyibona leyo nto? Namanje ebandleni uSathane into athekile ile nto ukuthi asikwazi ukobey uNkulunkulu ngokupheleleyo. Siyibona leyo nto? Yes. Ile nto eshinyela ngisho nabantu bazalana kumele ngaba bashumayela into right. Then the second thing uSathane ayihlaselile according to the verse. Yiwo lokufaka beka Jesu kuthiwa umoya wesiprofeti. Uhlaselile uSathane umoya wesiprofeti bazalwane. Why? Ngoba uyafakaza izinto ezimbi zomhlaba. Ayisizele ukufakaza ukuthi beka Jesu. Uthi fashion is deteriorating the intellect and eating out the spirituality of our people. Asizende party. Nayi party ngizoyitolika le ebovu. Ithi obedience to fashion is pervading our Seventh-day Adventist churches and is doing more than any other power to separate our people from God. Kutha ukuthobela ifashion. Kutha sekungenile nasebandleni kaNkulunkulu. Uthi futhi kubana ngisikhathi. Kutha kwenza ngaphezulu kwazo zonke ezinye izinto ukuhlukanisa abantu baNkulunkulu noNkulunkulu. Siyibona leyo nto? Do you see ukuthi the love when obedience to fashion can separate us from uNkulunkulu? It's like lento beyisho namanje uJohn ku 1 John chapter 2 verse 15 uthi masithanda umhlaba uNkulunkulu akayeke usithanda but yithina soyeka umthanda. Do you see that? This is dangerous because njengoba sibona nje these things sizobona ezifunda bazalwane. Akho yeah, asifele sifunde nje lamavesi. So lama principles bazalwane esiwafundayo. Lama principles esiwafundayo bazalwane iwona azosiza both abesilisa nabesifazane sizobona bazalwane zisifunda. Asifundele principle yokuqala, singayibhala phansi yokuqala. Iprinciple yokuqala bazalwane makufika kwingubo esizigqokayo esizifaka kulomzimba lo. Yokuthi ingubo kumele isithe. Senze leyo nto? The dress must cover. Inhloso yengubo akuyona ukwambula eyokuthini? Ukukhava ngisho kunjalo? Sibekela. So manje nengubo emane isambula. Akuyona ayihambelani nenhloso uNkulunkulu ayibekele yona ingubo. Ake sibuke bazalwane ukuthi uNkulunkulu naye asiqaleni angisho uNkulunkulu ngokwesimilo sethu bese imglorify uma ukuthi isimilo sethu sifana nesakhe. Do you know ukuthi na dress uNkulunkulu kune example asethele yona? Ake sibuke ukuthi uJesu mayibona uJohn umbone kanjani. Ake siyeni kuSambulo chapter 1. Number 1, to cover. To fully cover bazalwane. Now, ngicela bazalwane singayitholi wrong lento please. uNkulunkulu akasikhondemi ukasifundisa. Sibona leyo nto. Angabikho umuntu ozihleli phansi afile condemned engathi yabona uNkulunkulu. Uyasifundisa uyasithanda. And ezesifundiso sipha amandla okushintsha. All right. Revelation chapter 1 verse 13 asibuka uJesu. Verse 12 and 13 is fine. Ngaphenduka ukuba ngibone izwi ebelikhuluma nami. Kuthe ngiphenduka ngabona izinti zezibane ezisikhombisa zegolide. Nofana nendodana yomuntu ephakathi kwezinti zezibane. Embethe ingubo ekhawula ezinyaweni. Ezibophe ngebhande legolide ezibeleni. Siyabona bazalwane, ikhuluma ngoJohn ebona bani uJesu ukuthi ayembathe ingubo ekhawula kephi ezinyaweni fully covered. Siyabona leyo nto. And do you know njalo uNkulunkulu mayivela this is the one thing nje if kwakhulunywa ngoNkulunkulu ngendlela mhlambe ngento azisithe ngayo njalo kuyavela ukuthi uNkulunkulu uzisithe ngento emsitha fully. Nama ufunda singayibhala phansi Isaiah chapter 6 verse 1 la ikhuluma abazalwane ngengubo ayigqokile ukuthi uNkulunkulu yayifika le ezansi. Siyabona leyo nto. Ubhale noMahubo chapter 104 ku verse 2 asitshela ukuthi uNkulunkulu uzembathisile ngokukhanya njengengubo. Siyizwa leyo nto. Isaiah 6 verse 1 Amahubo 104 verse 2 uNkulunkulu njalo bazalwane njalo fully clad. Now I want to show something bazalwane.
Siyakhumbula uAdam noEve ngesikhathi besona kwenzekani? Basuka inkazimulo, the covering yelight kaNkulunkulu. Babona ukuthi ngcono and yini abayenza? Okay, well, asilifundeni ivesi ngoba mhlawumbe sesikhohliwe. Asine kuGenesis chapter 3 verse 8. Yes. Verse 7, sorry, verse 7. Ayesevuleka amehlo abo bobabili babona ukubambaza bathunga amaqabungu umthiwane basenzela izibhinqa. Bazalwane ngeEnglish ithi bathatha amaqabungu omkhiwane bazenzela ama-aprons. Igama elisebenzisayo lapho aprons. You know why senze aprons? Izama ukusibonisa ukuthi lezi zinto babezibhinqile zazihamba kuphi la emzimbeni. I-apron ihamba kuphi? Iyavula nje apron futhi ngendlela ezinye zivula umhlane, ezinye ama-apron aphela la ngisho. Siyabona lento bazalwane. So babezenzele into kanjalo bona. uAdam mafika uNkulunkulu emboze iapron enjalo. uAdam uyacasha uthi inkosi ngicashile ngoba ngibona ukuthi ngisenqunu. Can you see ukuthi still there was nakedness? Now ngifika sibone ukuthi uNkulunkulu mayifika kubona yena ubenzelani. Asiyeni ke manje kuGenesis chapter 3 still. Sizobuka uverse 21. uJehova uNkulunkulu wabenzela uAdam nomkakhe izibuko wabembathisa. Sibona nobazalwane ukuthi wabenzela ini iziphuku. Coat of skin ngeEnglish ithi coat of skin. And you know lelo gama lithi coat of skin la igama lesihebheru. Igama ngesihebheru ukuthi ketonet. It's the word ketonet. And it means long coat of skin. Sibona lonto? So uNkulunkulu waqaphela ukuthi afake igama elizosibonisa ukuthi lento ayibafaka yona yinto ende. Njengoba esusa lama aprons la asithe kancane. It was not only just the material inkinga. Uyabona lonto? uNkulunkulu wakwenza abantu abagqokile labantu. Wayisusa lento. Wafaka le ezobemboza ngokupheleleyo. Sibona lonto bazalwane? Now, ngifisa siyibone ipattern la. uNkulunkulu uqale wadila kuverse 15 ngeinhliziyo zabo la enza isithembiso athi uzofaka ubutha phakathi kwabo nani nenyoka. Siyabona lo iconversion leyo yani yenhliziyo yokwenza ukuthi abantu basizonde isono. But uNkulunkulu siyambonda kapheleli lapha enhliziyweni. Uqala lapho. That's why nathi masishumayela sifunda angeke ufike umuntu uqala uhlangana naye umfundisa ngokugqoka. Sayibona leyo nto? Siqala ngani? Ngokuthinta inhliziyo. And then uNkulunkulu mayiqeda kusuka la ngokuthinta inhliziyo wangena ke manje washintsha even nani nezembatho zabo lento abegqokile. Do you see that bazalwane? Wathi lento abayigqokayo iyaba expose. Uthi ngiyisuse. Ngifake iminti ngiziba expose. Amen. Nge-English ithi coat of skin. Lowa coat lo angishilo ukuthi uketonet long emphasis ku long. Ukuthi yayinde lento uNkulunkulu wayebemboza ngayo. Futhi ayenziwe ngesikhumba. Siyabona lento bazalwane? All right. Siyabonga kakhulu bamkhisi. Now bazalwane lo covering lo njengoba sikhuluma ngento ezocover. I apply only komama nakobaba. In fact Kangizo usiveza ngisifaka ngesithombe sompriest. Kodwa sike sizibone izithombe zabapriest bazalwane ukuthi kanjani. Sibona oAaron sasibabona bazalwane kube into eyalezantsi ngisho. Sitheke yonke into. Umpriest lo. Now there is something engifisa siyibuke eBhayibhelini. uNkulunkulu indlela specific ngayo yamangalisa asena kuExodus 28 verse 42. Bazalwane sesihlalile kule point covering ngifuna nje ingene ngempela ngoba yes 28 verse 42 ngoba mhlawumbe asiyiboni ukubaluleka kwayo. Sesifikile elosifundela verse 42 bazalwane. Ubenzele namabhuluko elinene ukuba
usitsekelwe inyama yobunqunu babo usitsekelwe inyama aqale okhalweni afike emathangeni. Amen. Kuthiwa lana makenzelwe uAaroni nabafana bakhe amabhuluku welineni kuze kusitshekele kukhave ini ubunqunu babo. And then kuthiwa manje lamabhulukwe abezosuka kephi okhalweni ngisho ukhalo la then ame kuphi emathangeni ngisho. Cela ukubuza bazalwane ubani akabona uAaron nje egqokile ibhuluku kanje. Akekho umuntu olibona lebhuluku ngisho. Why? Do you know why? Kwakuyi underwear lena. Ngizama ukuthi lento esihamba ngayo thinto lisihamba ngezikhindi yabo. Lento kwakumele ube underwear kangamele abantu bahambe kanjena. Beveze imilenze kanje. Siyibona lo bazalwane. This was underwear. Kwakuyi underwear kaAaron. Lento uthi mina manje umuntu uzula ngaye emoli lento. Underwear. Abanye ngize ngiwenza nama-Bible study bamsongi ngale underwear. Ngithi hayibo, yazi bangihlwilo baba. Bave becomplaina kodwa omama befike begqoka into ezifishane kodwa nje akanankinga nje na-underwear yakhe azulele nje. Kanti bazalwane le principle ika-apply kubo bonke Adam no-Eve le ukhava. Siyibona lo bazalwane bamsongi. Cha bazalwane khona ubaba esakhele nabantu bamadlala. Ngilapha isikini sami esithi asibeke ezansi kwamadolo. Wathi hawu umnumzane ohamba ngesikhini. Ngaphe ngamxoxela umthabela, ngangiyakumthabela sakhelele nje. Ngamtshela umthabela indaba ukuthi kwamadlala uyakhoza ukuthi ngifake isikhini indoda endala. Kodwa ngikwazi lo ngiyajabula mhlawumbe ngithola phakathi enkundleni. Yebo. Kodwa mase ngaphansi kwamadolo asinankinga. Siyabona leyo nto the underwear ne imilema la emathangeni siyabona leyo nto bazalwane. And I want to say to anyone bazalwane ngaphandle asigceki but uNkulunkulu again as-educator masigqoke izinto eziphezulu kwamadolo ezimala emathangeni that is yinto bengamele ngaba kanjalo. That is underwear. Ama-undergarments lawo. uNkulunkulu ufisa into esizigqokayo zikhave zisibakele. Siyabona leyo nto bazalwane. Sibekele yebo siyabonga. Bazalwane ngimane ngifunda kancane. Now ngicela ukuveza i-quotation kwamkhize eyi-1 nje ngayo lento. Now le quotation ngiyivezela thina ukuze umuntu nobe kuphikisa ethini wazi ukuthi ubhekwe izulu. Yizwa bazalwane ukuthi uthini umoya wesiphrofethi la. Hey ngifuna ukuveza. Ayikho Yes. Ake sibukeni la. Night la bambuza ngento beyibhalile. And then uthi mayikhuluma, uthi my views were calculated to correct the present fashion. Fashion ayikhona ngesikhathi sabo. Athi the extreme long dress trailing upon the ground. Siyabona leyo nto? So again nobude baya kumele kube into ekhula ehamba nenhlabathi. Siyabona leyo nto bazalwane? Thothi njalo nje mama ubuya nje kunenhlabathi engube and also to correct the extreme short dress reaching about to the knees. Kuthiwa lana bazalwane ingubo that is reaching to the knees is not just short, it is extremely short. Do you hear that? Now uNkulunkulu okhulumayo lana. uNkulunkulu bazalwane bese ngisho ukuthi kungenzeka ukuthi singathi hawo ukuthi angeke. Ayinankinga into. Kuthina masibona ngomcabango wethu ayinankinga. But ngomcabango kaNkulunkulu inenkinga. Siyayizwa lento bazalwane. That's why siqale ngalela verse ethi imicabango yami ayiyona yenu. Do you know bazalwane the people who invented these dresses mhlawumbe sazongena kuleyo part. Abo Mary Quant umuntu wa invent in the 1960s ama miniskirts. La se yabona le akhuluma ngelenathi ukhuluma ngezigubu ezifika to the knees. Wa mhlawumbe ayekuyova la feet abone lezi gqoka namhlanje sesiphake sesiphake. Do you know labantu bazalwane mawufunda ngabo they have no relationship noNkulunkulu, they have a relationship no Satan. Kuthiwa yazi you know when ukuthi nje ngifaka ngihistory lana
mawufuna ngehistory yalesigubo ukuthi it was a mark of rebellion. Kuthi abantu abasha bathi ba rebel bathi sebekhathele ukubukeka njengoma wabo. In another place American bazalwane like ziningi lezinto. But labantu bazalwane babesebenzana noSathane. And you know ukuthi khona iquotation esha kanjalo ukuthi abantu abafika lesigubo lesi sizoyibona. Ithi basetshenziswa uSathane. Thina siyathatha lento uSathane ayi-influence ebonke bayi-design siyithathe siyufake kulo mzimba othenga ngegazi. But isikhathi zongazi bazalwane uNkulunkulu uzenzani? Kodwa mase kufika ulwazi ufika sonke sithini? Phenduka. Okay, let's do it very fast. Kunesandla umthizi. Mina ngikhala ngokuthi uNkulunkulu unothando kakhulu. Lento futhi wayengayenzeli lokhu kuphela ukuthi khona ukubukisa ngomzimba. Wayenzela nokuthi ukhona ukulinyazwa kungaba iweather kungaba ilanga ulimale uthola cancer uthola ubani uthola izifo. Hayi uNkulunkulu unekhe nomuntu ngoba uyamthanda wamthizi cela ukumisa la wona nje uNkulunkulu evala edivala hayi ngoba edivalela ukuthi ngoba ngiyamukisa ingqephe lezi zezizwana. Amen. You know ngeke ngithi ngicela ukumisa la ukhuluma ipoint esazoya kulona ipoint yokugcina leyo. So my principle la u4 bazalwane yokugcina yiyo le health. Sizobona mase sigcina nje ikhona indlela esingaqoka ngayo bazalwane engenza ukuthi kube lula ukuthi sithole ukugula. Basizoyibona. Now principle number 2 bazalwane ukuthi kumele kube khona umehluko, distinction between into egqokwa umama negqokwa ubaba. Kune distinction yakho. This is a principle bazalwane. Ngiyafisa ukuyishare sini Deuteronomy 22. Now before siye kule bazalwane ngicela ngiyikhohle, I don't know why ngicela ngiyikhohle. La ku revealing ngicela ufake futhi nokuthi it's not only ubude bengubo but nokuthi ihleli kanjani. Yabona bazalwane kuyenza ukuthi ugqoke into ende but mayi tight iya reveala. Siyabona leyo nto? Yazakala bazalwane. Ngiyagqoka into ende but inhloso yengubo ukuvala. Sithe ukuthini ukusibekela ngisho? Hayi ukwambula. Inhloso into egqokiwe ngiyasitha. There are things bazalwane ezigqokwayo ezithathi ngendlela ukuthi it's even worse than a miniskirt ibe inde injalo. Siyabona leyo bazalwane. Nikinga manje njengoba sisho ekseni ukuthi sometimes uNkulunkulu uyakhuluma kodwa singamuzwa ngoba kunamanye ama voice futhi akhompyutha ne voice kaNkulunkulu. Kanti kunabangani bathi awumngani ngathi une shape nje wavwa ugqoka njengathi ugogo. Veza ishape yakho. Uyivezelani ishape yakho? Ufuna eqinisweni bazalwane leyo nto yabona nje ukuthi mhlambe siwe singayicabangi ngaleyo ndlela but inobusathana. Ngifuna abantu bangibuke and babuke ini umzimba wami. Siyabona leyo nto. uNkulunkulu if uNkulunkulu uthi umuntu obukile nje owesifazane lastfully seyiphingile naye. Angangabi nacala kanjani umuntu owesifazana yena naye ogqoka ngendlela ezokwenza ukuthi kuvuke lemicabango komunye. Siyabona leyo bazalwane. Uthi Paul ngiyamthanda umpostoli Paul ngoba igcwele umoya ingcwele uthi uma ngaba ukudla wayenza nje isibonelo esibonisa ukuthi indlela emele sicabanga ngayo uthi uma ngaba ukudla kwenza umzalwane wami akhubeke angeke ngidle kudla benqame ngilambe kunokuthi umzalwane wami akhubeke othenge ngegazi. Siyabona lento bazalwane. So uSathane uzama ungena ngendlela eziningi. Oh sengiyabona ngoba bagqoka into ezinye uthi ngizwe zibe tight. Ma fashions lazi no Sathane bazalwane. Ya reveal leyo nto. That's revealing. Mani bambe lapho ukuthi inhloso yengubo to cover. Ungaveli ama cleavage kuvele yabona zonke lezi zinto bazalwane. So kumele nje be covered kube simple ingabikho into. Friends, angisho lokho bazalwane. Mawukuthi uzosebenzela imphefumulo ufuna ukuvangela
you need to also understand human nature. Do you know Mofunda who deserve ages? You want education, education, page 78. He who seeks to transform humanity must himself understand humanity. And yabona mawuzoya udade uyofunda nje nomuntu enza door to door. Sasibenza thina door to door la besithathala khona emon class nje sambe. Yabona nje ya. Mawuzoya udade wenza door to door. Uvula uBhayibheli beka nje kodwa la futhi kuvele necleavage uzitshela lo bhuti lo uzoyeka yonke lento eyivulile. Why when awenza nje ngoba you don't understand human nature and mhlawumbe hayi ukuthi usuke urebella mhlawumbe usuke wenza ungazi yabona leyo nto but human nature injalo lo muntu akaphendukanga and inkanuko zakhe zisadonsa ngamandla. Awukazibuke mawubuke abantu bawobaba. Makudlumda usisi banga ngisho ngicabanga nokucabanga umbone ikhanda lithi. Seyila yabona leyo nto bazalwane. So wena manje ohambisa ivangeli awufuni ukufaka ukwenza into ezomenza enze leyo nto. Yabona yonke attention mele isuke kuwena. Yonke ikhomba izulu athi ukubona umuntu nesizotho kanje kuba wese ukuthi umuntu omusha kodwa futhi ulandele lento kaNkulunkulu yazi it comes with power. Ngoba umuntu omusha avele azinikele kuNkulunkulu kanje ngayo yonke into. Abantu babasha bekho kanje. Alalele umuntu. Amazing ngempela. Now asiye ku principle number 2 bazalwane sesizwaqela. Bese kumele kube nomehluko. Deuteronomy chapter 22 verse 5. Distinction, yes. Hey, lena bazalwane. Owesifazane makangagqoki okwendoda. Nendoda mayingembathi ingubo yesifazane. Say the principle bazalwane lona. Kodwa owesifazane hayi okwendoda. Nendoda bengagqoki wesifazane. Now, ku society bazalwane isikiyona le principle seyiphuliwe. Yes. Omama bagqoka amabhuluku. Osisi bagqoka amabhuluku. And this seyijwayelekile. And this is one of the things yayibenzima kakhulu mangizoyishare. Ngoba abantu abaningi babuka ngathi hawu ukhuluma into engekho nje. Kodwa naye ezini kaNkulunkulu. And you know more than that, ikhona kuMoses prophet land. I want to give you a brief history. Ukuthi amabhuluku aqala kanjani ukuduma amongst abantu abawomama. Ngama late 1800s. Kwakhona msho abantu abafunda history bazoyazi ama women rights movement eAmerica. La abantu besifazane belela amalungelo wabo. Seyibona leyo nto. Mawufunda ngayo ku history. Kuthi there was the first wave ye feminism. Seyibona leyo nto. And then the second wave ngabo 1960 nasekufika nama miniskirt. Seyibona leyo nto. And do you know ukuthi bazalwane to show rebellion against into eyenziwa uNkulunkulu. Into ekhulunywa uNkulunkulu elizwini lakhe i-distinction between umuntu ongumama nomuntu ongubaba baze bashintsha ngisho iBhayibheli. Khona iBhayibheli ekuthiwa women's Bible. Do you know that? And basuse yonke imibhalo uNkulunkulu ayifake ngabomu. Efaka i-distinction between i-role yomuntu ongumama nomuntu ongubaba ayisusa. Bathi uNkulunkulu ayikho lento ayifaka. And the same people, ngikhuluma ngento babeyenza, the same people babesenza leyo nto ba-inventa a type of dress ethile. Ekuthiwa i-American costume. La omama kodwa mabayeke manje ukugqoka ini izingubo. Bele bafake ini amabhuluku to signify i-dominance yabo nawo. Asizi ukuthi uNkulunkulu wathini ngayo ngesikhathi ifika leyo nto. Ake sibuye into elena ithini ngaleyo nto. Ngoba uNkulunkulu ayikhuluma through his prophet. You know. Now I want to read this bazalwane. With Testimonies to the Church Law, Volume 1, page 457. And he found the slogan and then he told it. I saw that God's order has been reversed and his special directions disregarded by those who adopt the American costume. I was referred to Deuteronomy 22 verse 5. Do you know my referred? I was referred. I was thinking uNkulunkulu ungikhombela phaya.
Do you see that? I was referred to Deuteronomy 22 verse 5. And then I read the verse and then God would not have his people adopt the so-called reformed dress. It is immodest apparel, wholly unfitted for the modest, humble followers of Christ. Says this reformed dress, this American costume, is on Bonisa if manje, the same prophet, if I'm going to lead manje, let go, I'm charged, I'm too late. At how? The watchman was saying, Anje. Because as Seventh-day Adventists, we are watchmen and watchwomen. Second members of one, as Boogie Ninjan. The thing is, this Tom Benji, Lao Mama. This is during the Victorian era. And Lona is a one who later Milan Hula, many food, but in shot. Many yes, but they are many Hulanji. Then Nangu, yes, I adopted the reformed dress, the American costume. Now, Mama knows this, but I want to say to Baba. Now, the blue like, I want to go in Gubemala. Do you see that Bazalan? And land the Uncle, you know, I see Bazalan in land. I mean, how can God be so clear? How can God be more clear than this? Which God would not have his people adopt this dress. How much more? Even India, which I can do, I made Beranji. That's the which are plumas, it's a card. And Mama and I were part of this movement. Mama was running. The one missing in front of the Makodeshi. India, they were against Izulu, and full Izulu. And we're touching the figure now, but we found. Then coming to Bluma, one of the women or advocates, and if you and I, then I feel Elizabeth Miller, Elizabeth Miller, we are not invent the land. But Omuya saying, Courtney come back, but it's more like Bluma. You know, advocate, I could as going there to the night of Bluma. There is an increasing tendency to have women in their dress and appearance as near like them other sex as possible, and to fashion their dress very much like that of men. But God pronounces it an abomination. Tendency in Bazalan. But the second Cuba also again, let's us cut. It's Anganaganje. Put the second Cuba on Gena. Ofuna ukwenza ukuthi amakhosikazi ukugqoka kwabo kusondele kufana naloko abantu besilisa ebona lo bazalwane. So kuthi bazalwane la in as much as abantu bayajabulela bulento bathi yinhle ifashion ethile kuthi uNkulunkulu uthi isinengisi. Kuyazwakala lo stop. Oh, Bazalwane, you know, I'll tell you the truth. It's a look for something, Anje. I have seen as Musa Nkulunkulu share la mustard. And I'll tell you now, on the spot, ayikho into engiyibonayo mina where izothini engibonisayo mina personally yabo that manje there is a full surrender that has been made to Jesus. Njengokuthi umuntu isimilo sakhe sifane sika Jesus, number 1. And then number 2, avume ukuthi uJesu amkhethele when it comes to our relationships. The diet, then the dress. One of these 3 things, the relationships, the diet and the dress, abantu bazalwane they protest. Even ngisho ngiveza ama quotation namavesi amangaki. Akekho umuntu ofuna akhe ukhethelwa uNkulunkulu ukuthi yena uzoba ubani abangani bakhe, uzoshada nobani. Number 2, abafuna ukukhethelwa abantu ukuthi badleni, bafuna ukuzikhethela bona.
But sabona uNkulunkulu ngisho ede emehlakaniphile wamkhethela. Sina sifuna uzikhethela kodwa sisinje. Then number 3, abantu bafuna ukukhethelwa uNkulunkulu ukuthi bagqoke kanjani. Now this thing was it's a really struggling. Say when I don't. Now yeah. Was learning those who feel called out to join the movement in favor of women's rights and the so-called dress reform might as well sever all connection with the third angel's message. The spirit which attends the one cannot be in harmony with the other. Says the Lord. Kutho laba bafile ngathi bona bafuna ukugqoka lamabhuluku kanje. Kutho ngcono bazihlukaniseke nokushumayela i-stranger's message. Uthi ngoba ispirit esihamba nale asihambi nale nenye. Sayi abantu bazalwana. Yeah, when you sever, you separate. If uNkulunkulu angakhuluma so strongly ngalento, thina sithi kodwa sithathe so lightly, asibone lento ukuthi ngempela ukuthi imiqondo yethu neyaNkulunkulu seyihlukene ngendlela emangalisayo. But ngumusa kuyakwazeka ukuthi kuthini. Seyibona leyo nto. Akwehle uNkulunkulu kuyethi isondela kuyakhe. Seyibona lento bazalwana. Kuthiwa ngithanda nale party the spirit that attends the one. Ayikwazi bakwenye. Ayikwazi bazalwana. I will show you something. Okay, let me say it verse. I want to show this. You need to get dressing verse extra. Itilana, a person's character is judged by his style of dress. A refined taste, a cultivated mind will be revealed in the choice of simple and appropriate attire. Chaste simplicity in dress, when united with modesty of demeanor, will go far towards surrounding a young woman with that atmosphere of sacred reserve, which will be to her a shield from 1,000 perils. Kuthi bazalwane ukugqoka ngendlela ekanjeni ngalendlela ibeke uNkulunkulu. Kuthiwa angazi ngebeka kanjani. Kodwa kuyomsurrounda. Kuyomvikela umuntu omusha. Yabo kuyomvikela umuntu omusha from izilingo eziningi bezohlangabezana nazo uma ngabe begqoka njengomhlaba. And I'll tell you the truth. Because nami ngeke ngaba semhlabeni ngayazi into engikhulumayo. Do you know ukuthi even the type of dress oyigqokayo iyona eshoyo ukuthi uzo-invite abantu abanjani? Asimanje nje sewusisi omdala uyacabanga indaba zomshado mhlawumbe ngizothini. Kodwa lapha enkonzweni awu kwathini siyabona nje zonke lezo zinto. And then kufika nje umuntu ongenandaba noJesu athi bayizibonela wena nje azibonela i-girlfriend. Adlawale yapho nje umfundi wami nje. Ekusakubona nje nasuke akushele futhi hayina ngowesaba nje. Abesenza ama sound zonke lezi zinto lezi yabona bazalwana. Futhi walana. Not all the time, but what I'm saying is that bazalwane uthi walana. Ukugqoka kahle ngendlela ebekwe uNkulunkulu ingamsurrounda umuntu oyange ngeshield. Athi mayisendela lathi ingeke. Mhlawumbe ushadile. Why enje? Sayibona leyo nto? Shield bazalwane, ngeshield. Now let's look at the second last principle. Sithe it must cover, there must be distinction. Modest. Yiyo le. Kushe last ngoba le health bese ikhulumile ngayo ba umkhisi. Modest bazalwane siyayibona naye sesikhulunyile ngayo. You know kune quotation ngiyifuna la. Yeah, umkhisi ngakhuluma. Yaxolisa upapa ukujongeke kanti kuya khona. Oh, ushaxolisa ngisithe ngifuna ukukhuluma sorry. Ngithi yaxolisa. Akunankingi. Ithi lana, let's just read this quotation as well. You know, bazalwane nale ngithintile. Lana ngo Spiritual Gifts volume 2 page 227. In these last days, fashions are shameful and immodest. They are noticed in prophecy. They were first brought in
by a class over whom Satan has entire control. Kuthiwa bazalwane lama fashions lemkhuba yokugqoka evamile namhlanje kuthiwa ilethwe ngabantu abacontrolwa nguSathane and not lento ngibone ukuthi kunjalo vele mangenze research yami ngehistory yalezi zinto lezi zivela kuphi njengoba ngisho labo mama indlela bebengamfuni ngayo uNkulunkulu babethi leli Bible yabona le Bible engiliphethe King James Elizabeth labo no Anton labo babelizonda baze baqala amabandla ngingathi nokuthi kaworship uSathane lamabandla kumabandla la kuthi abazona mangakhulunywa ngeBhayibheli so that everyone is welcome and abantu mabe invent into kanjalo na ufike uthi ngiyogqoka indlela into ba inventile kodwa lingalapho kuleli site uNkulunkulu uthi ungayigqoki kuthiwa ifike nabantu bazalwane abakhontrolwa uSathane. Red words again. If God's professed people had not departed greatly from him, there would now be a marked difference between their dress and that of the world. Kusho uma ngabe abantu baNkulunkulu bebengasukanga kuyena, ngiyaba kunomehluko omkhulu makuthiwa marked into ebonakalayo ukuthi ngaba kunomehluko omkhulu phakathi kwendlela abagqoka ngayo nendlela umhlaba ugqoka ngayo. You know that? Ayisibuyeni bazalwane sesiyavala. Sithe modest manje. Mele izingubo ezizigqoka zibe modest. Let's just go to one verse. Besiqede verse elilodwa. Asiyeni kuTimothy. 1 Timothy chapter 2. Ikhona na kuPeter. Hey. You know what I will do bazalwane? Ngoba ngifuna ukufunda yonke lama verse. Asiyeni ku 1 Timothy chapter 2. KuPeter ngizosho nje iverse. Ngizoliquota kuPeter. KuPeter I think ku 1 Peter chapter 3. From verse 1 to 6. Asizofunda 1 Peter chapter 3 from verse 1 to 6 siyawubhala kuzosibe nawo and then isifundayo 1 Timothy chapter 2 verse 9. Alasifundele seyifikile. Ngokunjalo nabesifazane labagqoke izingubo ezifaneleyo bazihlobise ngokuhlonipha nokuqonda kungabi ngezinwele ezalukiweyo nangegolide nangamapharele nangezambatho ezinenani eningi. Sayizona bazalwane. Amen. Kuthiwa abesifazane abagqokise ngezembatho ezinjani ezimodest ezifaneleyo. That is modest. Into modest, opposite ka modest yini? Uthi immodest. Into enjani immodest? Njengahlonipheki kangisho. Mele ngizibuze mangigqokile whether I am young or I am old. Ngizuthi mangigqokile kanje ngaba lento ihloniphekile yini? Seyibona leyo inazo iyakwazi and ngiyabona uNkulunkulu vele befisa ukuthi abantu abaphethe izwi. I mean this is the final warning bazalwane. Ngihamba icabanga nje sengihamba ngeminiskirt nje sengiphethe this final warning. Ithi bengiza nqosa ke bazalwane umhlaba seyaphela ke. Seyibona leyo akuzwakala. Kuthiwa mele ihlonipheke number 1 and then siyatshela ukuthi futhi bazalwane ingabizi and then siyatshela ukuthi futhi bazalwane sehlukane nani negold namapearls. Na omunye izobuza lapha ngani with the broided hair izinwele siyabona leyo nto. Cela uphinde ungifundele something engifisa siyibuze. Uphinde ufunde verse 9. Ngokunjalo nabesifazane babagqoke izingubo ezifaneleyo bazihlobise ngokuhlonipha nokuqonda. Kungabi ngezinwele ezalukiweyo. Sicela sibambe lapho. Then negolide namapearls nengobe ezibizayo. Lana bazalwane kukhulunywa ngani ngokuzihlobisa. Now, mayikhuluma ngokuzihlobisa yinto oyi-adda on. If siyazibuka zonke lezi zinto ezikhulunywayo after izinwele kanjalo kanjalo, izinto ozi-addayo. Into ehlobisile yinto ethini oyi-addayo. So it's not about ukweluka kwey'nwele zakho. In fact, in this time ngajabula nje mangizwa about the history yayo ukuthi
kwakunento edumile esenziwa especially ngama-prostitutes ukuthi bathungele ezinweleni zabo bafake izinto even ezigold bekhona ogold abalengayo zonke lezo zinto siyibona leyo bazalwane bathi mabeluka baluke bazibopha iy'nwele zabo baziluke but bekhona ngizothi ama-fiber mhlawumbe agold zonke lezo zinto but so la bazalwane uNkulunkulu wathi basically uNkulunkulu asho ukuthi asingazihlobisi asinga-aid kuloku asinike kona siyibona leyo nto. There is no problem ngokwaluka iy'nwele zakho but mawuzihlobisa sewuya-add on top of what God has given you. Sayizo lento bazalwane and ngempela ukukhuluma iqiniso siyazi edition yayo yabo ngifuna ukuba muhle. I want to be more beautiful than what God has made me. Siyabona leyo nto. So ngamukele nje lokho angifeke kona uNkulunkulu nginga-aid kuloku anginikeze kona. Siyabona leyo nto. U-Adon nokuhlobisa kusho kanjalo uku-add. And then namagolide bazalwane uNkulunkulu akazi baclear njengaleli vesi mayikhuluma ngamagolide nama-pearls. So i-jewelry sibe siwaste imali ki-jewelry ngifike nama-necklace ama-pearls ithi leli pearl yazibelibiza kanjani balilanda kulwandle oluthile yabona zonke lezi zinto bazalwane namagolide zonke lezi zinto. So kungathi bazalwane sifuna into ezimodest nento ezithobekile singazama ukuziqhelela i-jewelry and noku-add nje into eziningi and also ney'ngubo ey'bizayo. Siyibona le bazalwane thothi manje nje imali seyaphela iphelele ezingubeni. Kunento engingazifakanga la engizibone kuMoyes Prophet bazalwane ngibona ukuthi hayi ifashion yasicontrol. Ngithe futhi mangifunda ngathi kunje ngempela. Kuthiwa even God's holy day is not free from this display of fashion. Kuthiwa in fact kuvele kube worse ngosuku lukaNkulunkulu. Kuthiwa abantu they walk bengene ebandleni. As they are walking in, abanye are examining the fashions. Ugqoke kanje lena yile iphume kuphi. Siyibona leyo nto bazalwane. And the competition eqhubekayo ngokugqoka. Uthi kuze kwenzeke ukuthi the poorer classes la abanye abampofu bangakwazi uku-afford to keep up with the fashions bagcina sebengasayo enkonzweni. Mamnqobo. Amen. We're not adding anything. It's like you just pick up about designer, you styling your natural hair. So if you suppose we clarity and dread, because the dread it's your natural hair that you grow. So it's in by keeping dread because it's something that. Okay. Okay. Then we natural bazalwane akunankinga nge-dread. Nje bengisho nje ngendlela eclear nami sake sayifunda sizama ukuthola into eyinkinga hayi azange ngiyithole bazalwane ngafuna ngizama ukubona ukuthi ngaba there is no problem nge-dread, it's your natural hair. And more than that ngabe ngathola, do you know ukuthi iBhayibheli malikhuluma ngo-Aaron kwincwadi yePsalms ithi ave kumnandi ukuhlangana kwabangcwele, ithi kunjengani, ithi njenge-oil ehlayo, yabona. And ikhuluma ngokwehla, ikhuluma nge-locks kodwa zezinwele zika-Aaron. So siyabona u-Aaron babenama-locks, those are dreadlocks, ukubophana kwezinwele, siyabona leyo nto. So as long as the hair is natural, yabo, uNkulunkulu anankinga nayo. But into uNkulunkulu anenkinga nayo ukuthi siye kuma-extreme ukuthi silokhu sizama ukuxhuma si-ede kulokhu asiphe kona. Siyabona leyo bazalwane. This is just the simple principle. Okay. Sikhulile finance fake khona kuyabanda, so makuthake sesigqokile ububuye kodwa ama-underwear zethu ekula amenga njengama. Ave ngibonga. Amen. In fact kunokuthi igxekwe leyo nto ngafunda nakuMoyes Prophet is recommended ngoba iyavala ukuthi mhlambe ugodole inyawo zishaye umoya but ingaveli kanje. Siyabona leyo nto. So ibhluwe, the problem is not the pants itself. Akho evil nge-pants. Ngifuna siyibone leyo nto bazalwane. I-evil ukuthi umuntu wesifazane agqoke njengomuntu wani wesilisa. So umuntu wesifazane mayigqoke ingubo yakhe enje whether mhlambe ufake into engathi legging ngaphansi for warmth noma yini, there is no problem with that. Siyabona leyo nto. Yeah. Angisa? Angabonakali yebo lo mabhluwe. Yebo. Yes. Hayi bazalwane sesihambile I think sesiyazwana asivaleni.
asivaleni ngifuna ukuvala la ngifuna ukuvala la abazalwane ngento esimple ngevesi elisimple asini kuJohn not uJohn umvangeli 3 John sifunda verse 2 uJohn wesithathu not John chapter 3 uJohn wesithathu verse 2 I chapter ni yodwa kuphela Yes, Pastor. Verse 2. Yohane 3 verse 2. Ngenxa yeqiniso elihlala kini neliyakubanda John 3 chapter 1 verse 2. Sithanda kunakho konke ngokufisela ukuba ube nenhlanhla nokuphila njengokuba umphefumulo wakho unenhlanhla. Amen. Bazalwane uNkulunkulu uthi lana usifisela ukuthi sibe nenhlanhla prosperity nani enye nokuphila. God wants us to be healthy. Ngengathi angizohlala kuleli point but njengoba sisho ba umkhize there are types of stress. Yabona lezi do you know what this is destroying health then? Do you know what this is destroying health? Yes. Lama heal labazalwane that destroy and even nomuntu ongafundanga ngayo mhlambe scientifically the effect uyayazi ngoba uyazi lento ayiko comfortable sigqokela display that's why sesiphatha ama pair awu2 mhlambe icathu ngiphathe esisimple and then ngiphathe engizobukisa ngaso sayibona bazalwane kanti yabona njengoba manje bazalwane silungiselela izulu yonke into edila ne display into edila nokubukisa anything that gives ne display sibeke ecaleni because le bona yabona nje sizibukile sicathulo ziyakhuluma zizona ngathi zinomlomo zithi ngibuke sayibona leyo and into ezinjalo bazalwane azifuneki ave zisimple kamnandi lezi ngifika azifaka la now I'm not saying I'm into ezikanje but you know these are very healthy shoes lezi flat esinehili nje encane. You know bazalwane angifuna ukuhlala kakhulu kulento ngeke ngonke mhlambe bekhona umama kuyena osherayo ngoba angifuna ukukhuluma kakhulu into zomama but I will say this istatulo really ngempela istatulo is healthy yilesi bazalwane esi flat but not flat mele kube nehili encane la ngasemuva but not ihili le ephuma nje ihili ephelele efana nale hayi le bazalwane like ngempela mina ngazi vele usathana mayisibambo yasibamba bazalwane do you know I mean ngempela can you see this Pencil here. say one then bazalwane Pencil. Okay, so you display na bazalwane asivale ngalomcabango bazalwane uJesu wayeyinkosi Jesu wayeyinkosi ethotyelwa izingilosi nezulu lonke wonke like the entire universe ayikhothama ke uJesu egqoke izingubo zobukhosi bonana ezulwini ngithi naye inkosi yezulu siyabona lo bazalwane but kwafika a point ekuphileni kwakhe uJesu where he had to make a choice ukuthi azishiye lezingubo zobukhosi athathe izingubo zani zesicaka a servant izingubo bazalwane ezazi kangekho even a difference between zona nezingubo zikaPeter sayibona leyo nto and uJesu makes the exchange for us washiya izulu lobukhosi balo yonke into uJesu akabonanga izulu kuyindawo emnandi singekho thina washiya konke yet thina manje sihluka nje nabo miniskirt namabhulukwe nalezi impahla ezithatha what is that bazalwane masithi sacrifice le what is that compared to ingubo yobukhosi yashiya uJesu ezulwini and he suffered for our sake bazalwane so that sikwazi ukuzuza insindiso sokungathi uNkulunkulu angasiza sikwazi ukuthi yonke into esiyibona siyibuke
in the light of umnikelo owenziwe uJesu. Sibona umnikelo uJesu awenzile. Sithi masibuze hey Nkosi izomela ngishintshe but hey le sacrifice le. The sacrifice. Ngoba zona ukukhuluma iqiniso. The more sifana noNkulunkulu, the more sizohluka kumhlaba. And ngokuya ziningi into zomhlaba ezomane sishiya kancane kancane. And if we are unwilling to make the change, singazithola sesilahla. Singazithola sesilahla kakhulu bazalwane. Kanti uNkulunkulu angasisiza kakhulu bazalwane. uNkulunkulu asisize ke bazalwane. Esifunda sisonke sifunde sithandane angabikho othile uzothi mhlambe yena ngoba seyabona manje abangakaboni mhlambe ababhekile phansi seyizo lonto bazalwane lento yakenzeke even nabi history ngesikhathi uElenathi bekhuluma ngeDress reform yabo kwaba khona abazalwane abacindezela abanye bebekela abanye phansi ukuthi umbhuyi umbheke nje usukume begqoke kanjani yabona nje lento sonke umunye ngempela akaboni yabo ngoba lento into sesikhule seyenziwe seyijwayeleke ngendlela ukuthi into errong ayibonakali until yambulo uNkulunkulu seyibona lento bazalwane so nje siloke sithandana sikhulekelane kakhulu sithandane sikhulekelane kakhulu bazalwane singajajana seyizwe lonto ake sivale namehlo I want to make an appeal sivale namehlo sonke we have seen bazalwane siyifundile sivale amehlo our eyes are closed and our heads are bowed amathi khanda sothobisile namehlo siwavalile sibukile bazalwane indlela uNkulunkulu akhuluma ngayo and siyasibona istandard somhlaba whether it's amabhuluke komama ama skinny jean kobhuti zonke nje lezi zinto nezinto ezimfishane konke lokho kungahambiselani nentando kaNkulunkulu sikubonile if ukhona umuntu othi inkosi ngicela usizo on this particular point uthi ngicela usizo cela phambi isandla esizokhuleka athi njengoba ngicela ungisize mina sengibonile ukuthi uthini and I need help Nkosi ngicela ungisize bazalwane ngempela siphila ekugcineni la uNkulunkulu uzobeka uphawu lwakhe in the foreheads of abantu but njengoba besithi uNkulunkulu akalibeki uphawu lwakhe into engeyona yakhe and into manje yakhe uNkulunkulu uyena onecontrol it's akuyona ama fashions omhlaba akona abantu uNkulunkulu imbala so nje uthi ngicela usizo ngibone nje ngesandla uthi ngicela usizo Nkosi ngiyovakhame uthando lwalezi ngubo ezikanjena let's pray Tato nothando lumangalisa kakhulu siyasondela Nkosi kuwe siyakubulela ngelesson osifundise yona ya Nkosi it's not an easy one but Nkosi siyazi bawe nothando lumangalisayo uthi xa sosifundisile usiphi namandla okwenza siyazi ba in as much as nathi Nkosi singabantu besilisa iyasithinta but kakhulu Nkosi ithinta abantu abangomama nosisi siyazi Nkosi yabathanda kakhulu nabo ucela Nkosi ubaphe Nkosi amandla kakhulu Father please ngoba sonke Nkosi siyinto enye Nkosi siyifamily and siyafuna nje sonke Nkosi ukuncedisana ukuba silibone izulu very soon cela Nkosi kakhulu uthulula amandla Nkosi to go against the fashions zomhlaba amandla Nkosi amandla okwazi ukumelana Nkosi nokugxeka because sometimes Nkosi from friends and family members xa silandela intando yakho Nkosi kuba khona ama comments angekho mnandi but Nkosi cela usiphe izibindi namandla okumelana nawo konke kosoko Nkosi sikhumbule ba ukhona owamelana Nkosi lezi west kunezi ngenxa yethu lonke Nkosi lonke ulaka ngafana ba silifumene from uThixo siyazi balawela kuYesu siyacela Nkosi siyacela kakhulu senzele into engaka nathi sibe willing ukuhamba nje Nkosi ngokwentando yakho please be with us kakhulu Nkosi as we nje contemplate sicinga Nkosi ngalamazwi sicela konke Tata in the name of Jesus Christ. As for me I will behold thy face in righteousness I shall be set